Ezaba phambili indaba namuhla kudluliselwe indlu yakhiwe Iziboshwa Bakhala Ngamanzi Angena Endlini Emlazi kanti abe-ANC Moses Mabhida bathi bame ngomumo. Lezi izindaba z1KZNTV fundelo samukeliso angqulunga kubingelele mbukeli. Usekela ngqongqoshe umnyango wezokuhlunyelelisa kwezimilo uphathekile Holomisa uthi ke basazoqhubeka ukunikela ngamakhono eziboshwa ezihlelene ke ezisiza umphakathi. Uholomisa ke usho lokhu ngesikhathi ke ethule inkulumo yakhe emcimbini wokuvula ngokusemthethweni kwendlu yakhiwe Iziboshwa kumndeni wakwaGcaba elokishini lokwaMashu owashela ke indlu eminyakeni ke emibili edlule kanti ke lo muzi wakhiwe ngokuhlanganyela ke izinhlaka ezahlukene okubala phakathi ke nenkampani Izikhulise Group. Uzoba nokhisimuso omuhle umndeni wakwaGcaba esigcemeni sakwa-kwaMashu ngemva kokuthi namhlanje ubukade uzonikwa ngokusemthethweni indlu entsha ngoxhaso lenkampani Izikhulise Group okuyiyona ethenge izinto zokwakha kwathi Iziboshwa eseyiqeqeshiwe ngamakhono ahlukene zona zawakha zafaka nogesi namanzi. Lo mndeni waqala ukuphila impilo enzima kusukela ngonyaka wango-2012 uvalelwa amanzi nogesi ngenxa yokuthi wawukweleta umasipala weTheku u-60,000 wamarandi kungasebenzi umuntu futhi nabazali sebadlula emhlabeni okuthe ngonyaka odlule yasha indlu ngenxa yekhandlela. Ethule inkulumo yakhe usekela ngqongqoshe emnyangweni ozokuhlunyeleliswa kwezimilo inkosi uphathekile Holomisa uncome ukubambisana okube khona wathi basazoqhubeka nokuqeqesha iziboshwa emajele ukuze uma sezibuyela emphakathini zikwazi ukuziphilisa. Sitsho ngebhongo apha into kokubana lendlu lomzi wakhiwe ngobuchule babo ababufumene kwingqeqesho abayifumene kwa-correctional services. Njengoba sekutshiwo awukho umgqomo womuntu, akukho apho umuntu angalahlwa khona. Siyayibulela into babekho phakathi kwethu bawenze lo msebenzi ude ube impumelelo ube mhle kangaka. Ongukhansela kule ward oku-Ward 46 uSihle Mthembo uthi bese sisidi isikhathi lo mndeni uphila kanzima nemizamo abebeyenza ingaphumeleli. Kube wesisimo sala ekhaya ka Zwane 2 years back ngalesikhathi sithola ukuthi kuqubuke umlilo ngenxa yekhandlela ebelikhanyisiwe abantwana beyobukela iTV kamakhelwane bayabuya umuzi usushila. Sifikile siletha abantu abathize sicabanga ukuthi bazosilekelela. Sibabhalela incwadi beze bafike bazobona bashuthe bahambe kuphele nje futhi kanjalo. Uguguzwane okuyena obhekelela abantwana kuleli khaya ubenge kakhulu kuzinhlaka ezifake isandla wathi bathuleke umthwalo obumsinda kakhulu ngenxa yokuthi eminyakeni emibili edlule bese bephila ngokuhlala komakhelwane. Nginekhaya namhlanje. Ngiyabonga kakhulu ukuthi izithukuthuku zikababa zikapheleli emoyeni. Ngibonge ubaba uZungu ukuthi akwazi ukuthi abe nami. Ashiye izinto zakhe kade engabe uyazenza wakwazi ukutheza eduze kwami. Nginefurniture namhlanje. Izolo ngithe ayike ngisakwazi ukuthi kuze kube kuzovuka. Ngathi ngizolala khona nabantu abami. Ngilale khona namhlanje. Izikhulise Group, iqembu lebhola amaZulu, isitolo sokudla, umsakazelo womphakathi osakaza ngesizulu yibona ababenesandla ekutheni lo mndeni ukwazi ukusizakala. Kanti nomasipala iTheku ubususicisha isikweletu samanzi nogesi. Ngotebokosibisi wezindaba ze1KZNTV ngibika ngikwaMashu eThekwini. Abahlali basendaweni yase-Uganda ngase-hostela i-17 Emlazi bathi ke bahlalele ovalweni lwezimpilo zabo njengoba bengamuka noma yinini ngenxa yamanzi ke asecekele phansi imizi kanye nempahla yabo. Unana Mthembu kongomunye wamalungu omphakathi akhahlamezekile uthi ke abangabazi ukuthi bazoba noncipjana omnyama kwazise ke ucekele phansi yonke into futhi ke sebephelele nayo ithemba kwazise sesisideki isikhathi bebike kumasipala weTheku ngalenkinga. Umthembu ke usho kanje ngesikhathi ithimba lezindaba lihambelekele indawo ngemumva kokudedelwa kwamanzi kwisigcinimanzi iSphingo Hills Reservoir.
Umphakathi wasendaweni yase-Uganda ngase-hostel 17 Emlazi eThekwini usola umasipala iTheku ngokuhluleka ukunakekela ingqalazinda yawo njengoba ke uhlushwa amanzi akhishwa uma ke kuncishiswa umthamo ku-reservoir ekuyo le ndawo Isiphingo Reservoir Hill. Inkinga esibhekene nayo kakhulu la amanzi avulwa edamini phezulu bathi Isiphingo Reservoir bengiqala ngisho ukulizwa lolo gama namhlanje bavele balivule it's either semini isebusuku iseyintatha sivele sizwe ngamanzi sethi ho ayike this time besike sa report because soloko sabekwa la umasipala and abantu bebethi sizakhelanga lezi indlu sizinikwe zewuyena umasipala wasibeka la azi kahle ukuthi unenkinga so mesibeke la sivele singenelwa amanzi soloko safika siya report mesifike khona edamini abaphumi ngisho ukuphuma bama nje esangweni bathi asiye kwikhansela noma umasipala Isiphingo. Lo mphakathi usuneminyaka ebalelwa eshumini wabekwa umasipala iTheku njengoba ke ubukade uhlala emjondolo. Owesifazana osekhulile okhulumisane nethimba uLindiwe Msane uthi ke okubuhlungu lamanzi adedola ngesikhathi sasebusuku belele nokubeka ke izimpilo zabo engcupheni. Nakuba ngesikhathi ithimba lezindaba lifika kule ndawo abebethintekile bese bezamile ukukhuculula umonakalo odalekile kepha ke ubusabonakala. Ebusuku vena ubone nje amanzi egeleze zongena ezindlini. Kade sibekezele singalitholi usizo sicela abakwethu nisiphe usizo izithupha nazi zimnyama siyavota kodwa nje usizo lutho sizofa sife nezingane. Iphazamisa kakhulu ngoba bengisesendleleni zokuthi ngizobona nokuthi ngiextenda kanjani ukuze kube umuzi nje othanda ukuba mkhudlanyana no clean. Iphazamisa kakhulu akuqhubekeki ngoba uyabona ukuthi kusiza niqhubeka kube khona umene ngoba ngizothi ngiqhubeka ngila ngibe ibhajwe lapha lendle ezansi and sengilahlekelwe lapho kuyaphazamisa kakhulu. Saloko nje kwaqala ukwenzeka bekhona osofa bekhona la noma ngeke ngisho ukuthi osofa bemaletheni nokunye nezimpahla ezinye sazingena amanzi ngangicina ngizibekele iminyango ngoba ngithi zoma ngize ngibona lento iyavuthuluka gcina sengize ngalahla ngashisa lapha ezaleni. Okhulumela umasipala iTheku umsa wakhe Mayisela udalule ukuthi ke lo masipala usuqale uphenyo olunzulu njengoba ke ethi khona inkinga ekhona kozise lamanzi kabawavuleli ngenhloso. Asisho ukuthi udaba lolwase Luganda siyalisebenza lukhona eThebeni zethu. Sixolise nje kakhulu kwimiphakathi ethe yaba izisulu zalokuphuma kwamanzi. Asisho kodwa ukuthi lamanzi asiwavuleli ngamabomu. Kodwa kuyakhomba ukuthi khona mhlambe inkinga ekhona okumanje amathimba ethu azama ukwenza uphenyo ukubuka ukuthi lenkinga iqhamuka ngakuphi. Sokwenza konke okusemandleni ukuqinisekisa ukuthi ke siqhamuka nesixazululo esipermanent kulolu daba. Endabeni 1KZNTV kubi kuntombi khona Mvubungu eSithekwini. Ubuholo obusha ke beqembu likakhongolo sesifundeni Moses Mabhida buthi ke sebulinde ukufaka igeje ensimini buhlelele ke inkonzo yesifundazwe ezokuba ke ngonyaka ozayo. Lokhu ke kuvezwe ngunobhala lesifunda uSamurandovu engxoxweni ekhethekile ke nethimba lezindaba emahhovisi aleli qembu eMgungundlovu. uNdlovu ke uthi ke sengumqemane manje emva kokuba ke engakwazanga ukuqeda inkulumo yakhe kwinkonfa ke ukukhetha ubuholi ngempela sonto emva kokuqinwa ke ukugula phakathi nayo. Kube impumelelo ukuqoka kobuholo obusha besifunda iMoses Mabhida okuyisifunda esikhulu ngemumva kwesaseThekwini kweleka Mthaniya nokuyilapho ukhongolose ovodole khona ngamalengiso okhethweni lohulumeni basekhaya esiphuma kubona. Lesi sifunda ngaphambilini besiholwa ithimba elibizwa nge-Regional Task Team isikhathi eside kulandela ngabukhona kozinzo. Kumalungu wonke abenelungelo lokuvota ayi-334 esewonke ayi-175 awo avotele uThebola kwathi imbangi yakhe uMzizuma wakhala ngaphansi ngayi-158. Ekhuluma nabezindaba uThebola ngemumva nje kokuphakanyiswa njengosihlalo uthe umsebenzi wabo wokuqala ukwakha ubumbano eqenjini nokubuyisa amandla abalahlekele kwisifunda. Siyakholelwa ukuthi lolu khetho esiphuma kulona lisikhombisile ukuthi umbutho ohlukene phakathi aphili kangakanani emphakathini. Okwethuke ukwakha izakhiwo ze-ANC ekuyizakhiwo ngempela zombutho ezokwazi ukuthi zirepresente wonke umuntu wala eMoses Mabhida. Okwesibili ukuthi ke bese sibuyisela ithemba kubantu bakithi, ithemba leli elilahlekile ngoba
sikubonile lokho ngemiphumela yokhetho lolo esiphuma kulona ukuthi kukhona okuthile ongahambi kahle. Kanti unobhala uSamora Ndlovu yena uthe bazoqinisa ubudlelwano babo nomasipala abancane kanye nalabo abangaphansi kwamlamuli ukuqinisekisa ukuhanjiswa kwengqalasizinda kubantu. Zikhona izinto kodwa nathi njengophole ngicabanga ukuthi kufanele sidile nazo. Yilezo ukuthi sisondele kakhulu kumasipala omkhulu okuwumsunduzi, sisondele komasipala abancane, komasipala kakhulukazi abangaphasi komlawuli kule region esikuyona iMoyi River ngaphasi komlawuli ebuyibe nazo izikweletu zagesi. Kodwa okwethu akukona ukuthi sifune ukugxambukela ekholeni kwemkhandlu. Uzokhumbula ukuthi sisanda ukubeka upholo obusha balemkhandlu, kodwa okwethu ukuyilekelela lemkhandlu ukuthi ikwazi ukuthi ihole ngokuqotho futhi kube imkhandlu ekwazi ukuthi ilethe ingqalasizinda kubantu, ikwazi futhi ukuthi ibe imkhandlu ekwazi ukuba nemali ukuthi ithuthukise abantu, ilethe ingqalasizinda ngokuhlukile. Ethula inkulumo yakhe yokuqala njengosihlalo uThebola ngesikhathi sevala inkomfa uthe bazogxila kakhulu ekuqondiseni izigwegwe amalungu kaKhongolose. Kuzofanele ukuthi siqale siqeqeshe amalungu e-ANC, siwafundise ngendlela yokuziphatha kwemembers e-ANC, kodwa ngaphezulu kwalokho senze lokho esicabanga ukuthi kubaluleke kakhulu ukubafundisa ukuthi kahle u-ANC umele. Siyazi ukuthi njengombutho omkhulu siyawujoyina ngesinye isikhathi singabisalithola ithuba lokuthi sikufunde ngokuphelela ukuthi simeleni, ukuthi ke egcineni sibone sekwenzeka mhlawumbe izinto ezibheke eceleni. Ingakho siku-emphasize lokho la ukuthi kuzofaka ukuthi siqeqeshe abantu sibafundise ukuthi kahle kahle u-ANC lo uyini. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika u-Ayanda Dube eMgungundlovu. Usabisa ngokungenela umbhikisho umphakathi waseNorthdale eMgungundlovu sekupheleke cishe amahora ayi120 ungenawo ugesi kulandela ukuqhuma kushe isiphehlimandla sikagesi siphakela ke le ndawo ngolwesine. Lo mphakathi ke uthi ke ufuna umasipala umsunduzi ulithathe njengenhlekelele lolu daba ngoba ke usulahlekele okuningi, kanti nabanikazi bezitolo bathi ke kunzima ukusebenza njengoba bephoqeleke ukuba bathenge ama-generator. Sekuphele izinsuku eziyisikhombisa uhlezi ngobumnyama umphakathi waseNorthdale eMgungundlovu maphakathi nesifundazwe iKwaZulu-Natal. Kanti sekuphela amahora abalela kwayi-144 lo mphakathi lokhu uthanjiswa umasipala omsunduzi ukuthi uzolungisa lolu daba lwesiphehlimandla sikagesi kuleya ndawo esishe sangqongqa saphela. Kanti uma nje ungena kuleya ndawo e-Ray Stop uhlangabezwa uxhaxha lwama-generator ngaphandle kwezitolo ayizinkomba zokuthi kunenkinga yagesi kuleya ndawo ungakakhulumi namuntu nje khona. Amakhansela akhulume nethimba le-1KZNTV athe umasipala ulokhu uwabambisa udonga kanti wona sefuna ukuba udaba lwabo luhlonze njengenhlekelele ukuze ezothola isinxephezelo. We are very frustrated as councillors, as residents now of the northern area, highly frustrated. It's day 6 that we do not have lights. We've been getting information from an update from the municipality, a certain time frame, but the time frame does not materialize. You'll find that our residents it's actually a black Christmas for all of us, and it's highly frustrating. There's no words to describe exactly what the community of the northern area is going through. We had a meeting this morning and we decided that we want this to be declared a state of disaster. Okay, and we've got our provincial leaders that are taking this up further, and we know once we've declared public disaster, we're going to get paid for our residents. And so this is what we are hoping will happen. Osomabhizinisi kanye namalungu omphakathi bathe isimo asisihle neze baphoqeleke ukuba basebenzise izindodla zemali ukuthenga ama-generator kanye nophethiloli okugcina ukungasebenzi yonke indawo. Omunye uthe usephila ngokuthenga amaqhwa, izinkuni kanye negesi ukuze ezokwazi ukusizakala ngezidingo zasendlini. It's been bad for business and residents of Northdale. Lost thousands of tons of stock, people wanting to come buy beers. It's as warm. We have a generator which can't pull the cold room. It's just to connect the lights. And it's ridiculous because it's been gone so many days and not one section has been turned on.
It's been a very, very black Christmas so far because we have to go and get ice. We just got our cars full now of ice. We're buying wood, we're cooking outside, we're getting gas, and the gas is running out as well. So, yeah, we really need some answers now, and we want this declared a state of disaster. Kanti komunye usomabhizinisi ogcwalisa amagesi uthole ithuba eliyingqayizivele njengoba unyukile umthamo wabantu esitolo uthe basebenza ngokungaphezulu manje selokhu kwacima ugesi. It's been really hectic. We're trying our best to help everyone out and get everyone, their gas to them so that they can have some power to boil water, to cook food and stuff like that. Obviously, it's been very hectic because it happened on a public holiday, so it's been difficult to get more stock of gas in until, now Monday. And yeah, it's been very demanding, but we're trying our best and hopefully the situation is resolved soon. Umasipala umsunduzi estatementeni osithumela bezindaba uthe wenza konke okusemandleni ukubuyisa ugesi kuleya ndawo kanti angeke uzokwazi ukuqinisekisa ukuthi uzokwazi ukuthi ubuye nini ugesi. Ezinabeni ze1KZNTV kubika uAyanda Dube eNodale eMgongondlovu. Boleke ke sithathe ikhefu seyitolo siyabuya nazindaba. Lo esikhulu esiphezulu ekomidini elibhekelele zokungcebeleka ngaphansi komasipala iTheku Malcolm Conham uthi ke bakhathazekile kakhulu ngokukhula ngamandla kwesibalo sabantu abahaqwe yigciwane lecorona neselishintshe ke njengoba selibizwa ngeOmicron nosekwenzeke lesi sifundazwe sakuqenqeleza phambili ke ngezibalo zabantu abahaqekile. uConham uthi ke bakholelwa ukuthi ukukhula ngamandla kwalesi sibalo kudala ukwanda kwabantu abavakashela lesi sifundazwe njengoba ke siyintandokazi kwabaningi ngakho ke banxusa izivakashi ezihambelele lidolobha ukuba ke zibeke phambili impilo yazo ngokulandela yonke imigomo yokuvikela leli gciwane. Ukuthuthela kwabantu esifundazweni KwaZulu-Natal sekholele ekutheni siqenqeleze phambili ngezibalo zabantu asebehaqwe yigciwane icorona. Loyo oyisikhulu esiphezulu ekomitini elibhekelele zokungcebeleka kamasipala iTheku uMalcolm Conham uthi ke nakuba bekuthokozela ukuba idolobha elithandwayo bakhathazekile ngokwanda ngalendlela kwasebehaqekile njengoba ke kusho ukuthi izivakashi zabo kaziyithobeli imiyalelo. We're seeing the figures increase rapidly and a real upward trajectory in that respect. So while we are ready, we encourage people to be doing the right things as well so that limitations aren't placed on us further down the line. What are the right things to do? Firstly, mask wearing, social distancing. Very difficult if you're bathing. You cannot swim with the mask on. If you're having fun in the sun, having a mask on, it's uncomfortable. But these are the national regulations and we just have to follow, and these are the national guidelines. So we encourage people to pay attention to that. The promenade gets so crowded with people that on high days, the 16th, the 24th, the 25th, the 26th, 31st and 1st of next year. So that then lots of people descend. And so close proximity, if we're not wearing masks, the virus can be transmitted very quickly. KwaZulu-Natal igudluze isifundazwe sase-Gauteng obakuyiso esilokhu siyihola phambili kwaziseke i-Omicron iqale ukuhlonzwa khona yabe isisabalala izifundazwe zonke zakuleli. Estatementeni esikhishwe umnyango wezempilo esifundazweni baqinisekisile ukuthi leli gciwane kaliyona ingozi njenge-Delta. Nakuba kunjalo bathi ke izibhedlela zimngomumo. Khona manjalo abenyunyana yabasebenzi bakahulumeni nefaka phakathi abasebenzi bezempilo iPSA sebenxuseke uhulumeni ukuba angeze izisebenzi ukuze ke akulungele kakhulu kulokhu. Sibona izinamba ziyakhula zingaphezulu kwa-4,000 ngosuku la abantu abaningi betheleleka khona. Kuyasikhathaza ke thina njenge-PSA ngoba abantu okuyibona abacindezelekayo abasebenzi okuthola ukuthi izibhedlela liyanda inani labantu abagulayo noma lingekho ezingeni elalikulona ngo-2020 ngoba ukukhumbula ngo-2020 kwakuvalwe ngehlahla izibhedlela eziningi. Abantu abaningi abanakho ukugula okuthini kodwa siyanxusa uhulumeni ukuthi aqashe kakhulukazi kwibhedlela la othola ukuthi kunonesi abaresign abanye bashona nabanye ke nje ama-admin positions ngoba uma kungenzeka izinamba zinyuke kakhulu ibhedlela zigcwale sizoba nenkinga. Futhi siyanxusa kuhulumeni ukuthi kunalabantu abaqashwa ngesikhathi seCovid ama-contractors workers i-contract yawo ebilokhu renew PSA KwaZulu-Natal sithe kuyisikhathi sokuthi labo bantu abaqashwe ngokupheleleyo. Esidabeni 1KZNTV
kube uNtom khona Mvubu ngeseThekwini. Uvela Nkosini Zuma wasemabheleni esikhaleni enyakatho nelikaMthaniya kuthi inzima impilo kakhulu njengoba ke bengasenayo indawo yokufihla ikhanda kulandela isigameko sokusha kwendle bebehlala kuyo kenyanga ke eyedlule eyathungeleka ngomlilo ngesikhathi ke ingane edlala ngomentshisi uthi ke lesi sigameko sabashiya bengenalutho njengoba sebequba komakhelwane kusho lokhu ngesikhathi inkampani 1KZN Modeling Agency ibihambise ke ukudla. Uvela Nkosini Zuma wasemabheleni esikhaleni uthi ukushelwa yindlu nakho konke okuphakathi kwabashiya behlubule futhi bengenayo indawo yokufihla ikhanda njengoba beqhube komakhelwane. Hayi ukuthi ingane yalayithi ikhandlela kwekuseni kwango6 ikhathi yangiyalayitha mina saphumile kodwa ngibonanzi kwahlahle kwenzakala mangingekho kusha yonke into nje asinalutho la ekhaya. Uthabile Dludla ungumakhelwane wakulomndeni uthi ukusha komuzi wakwaZuma kwaba yinto embi kakhulu njengoba bebevele bezibambe ngamazinyo kwazi sebayizintandane futhi ezingasebenzi ubese enxuswa noma ngubani ongaba nosizo kulomndeni. Ingane zakhona azinababa azinamama zintandane ezingenabani siyacela ukuthi nisisize nizosilekelela ekusakheleni indlu ngoba sebehlala emzini yabantu abanandawo yokuhlala siyacela kakhulu. Siyakubona nje ukudla kodwa mase ningasakheli shelter singajabula kakhulu. Okunye abasebenzi labantwana bobabili bahlala nje ekhaya abasebenzi baphila ngemali yegrant. Umsawenkosi Dube wenkampani 1KZN Modeling Agency ethuthukisa amakhono unqunqe somabhizinisi ukuthi bangenelele ekutheni kusizakale lo mndeni. Siyabona ukuthi ngempela umonakalo okhona mkhulu kakhulu indlu yasha almost yonke so sizo ncenxa somabhizinisi abakhona eMhlathuze King Cetshwayo kwaZulu Natal lonke liphelele ukuthi lifake isandla silekelele lo muzi wakwaZuma khandeni ngabusha indlu mhlambe nokunikela ngegross engabakhona because njengoba ngisho ukuthi indlu ishe almost yonke so impahla azikho even nezokugqoka kwazi kwasha nezinye zeingane njengamanje isesibhedlela. I1KZN Modeling Agency ibisishiyela lo mndeni iglosa kaKhismus ezindabeni ze1KZN TV kubika uZamando Sicele esesikhaleni. Boleke ke sithathe ikhefu seyitolo siyabuya nazindaba. Bukeleke sibheke engosini yezomnotho. Irandi lu 15.77 cent maqhathaniswa nedola laseMelika libo 20.84 cent maqhathaniswa nopondo waseBritain libo 17.80 cent maqhathaniswa neeuro yase-Europe igolide lona libo $1,791.70 cent ounce kuthiwa longahluzwe wona bo $71.52 cents umphongolo. Bukeleke sibheke engosini yezemidlalo. Omunye kwabaqeqeshi beOrlando Pirates uMandla Ncikazi uthi kujabule ngomgadli wakhe uKwame Peppra oshaya amagoli amabili ngesikhathi betholene phezulu neqembu leMarumo Gallants enkundleni yaseOrlando izolo kusihlwa. uPeppra ke ushaya igoli lokuqala ngomzuzu wama-24 umdlalo ke uqalile walandelisa ngelinye emva komzuzu owodwa nje eshaye elokuqala. Ezikamakepula ke bezilandela ngemuva kwiGallants okuyiyona ke eshaye igoli lokuqala nelivalelwe phakathi ke ngosiphelele ntshangase. uNcikazi ukuthi kuyajabulisa ukuthi umgadli wakhe ukwazile ukushaya amagoli kulomdlalo kanti kokholwa ukuthi uzoqhubeka awashaye nakweminye imidlalo. Nasike isimo sezulu singalindeleka osukwini lakusasa. Bukeleke lezi besikuphathele zona ahlangane futhi ngesikhathi esilandelayo. Nisale kahle emakhaya.